find inspiration from people who do wonders in our country and communities. Manje sinangafika umuntu wasepinara abute mina ukuthi lo mfoka amadleleni ngibani. Ngathi sithi ngaqima athi bantu. Bakwenza lithikithi ngiyalo. Leya lokwela uye ngale ku oversea vele hawu luzile wona. Ngayindlela nangayo gogo. Shothi bangavala lamadumano uyabona into nayo ikhuluma vele ula ushada inhlolo. Gogo ula gogo. Straight phela. Ula gogo. Ungcono uphengule bosigogo ngiphengule gogo. Uyapla. Ngiphengule gogo ubele igama lami gogo. Ngathi faka enkingeni madoda. Ngathi faka. Okay gogo in short 6. Yeah. Igama lami ngiSam Patrick Mnisi. Yeah. Wala kaMsogwaba. Ngi director eMandleleni Funeral and Catering yakhona la ekhaya kaMsogwaba. Now check kahle abantu abaningi bebangatela erenkini bengishala ama taxi bengiwathanyela lokuthi siyashendisa sithanyele lo driver lapha erenkini town basinebo 2 rand okere scale so akwafika lento uthi hayi nyalo abo 2 rand bangincedzile ukuthi ngikhona kusaba amathafisi nemahembe 1 and 2 ngikhona care ngathi hayi nyalo ngifuna ukuthi nami iChristmas ngicunge bemuhle just ngoba wasipani engizathi ngoba wasipani ngafikela Chosen Funeral. Okay. Yeah. What to tell? Nangifike Chosen Funeral angasho ukuthi asipani. But yeah, msebenzi ukhona ngilokuba ama client. Into lokutshela yona now azange uqala unale mission le lama lightning, ma mic, letinto operator leti. Ucela ubangizeke singathola ukuthi nawucela ama live bona ngefoni. This one is a silly one, ne? If it happens ukuthi nangizeke socimile bayede badomlanza. Angavuka bayamcedzisa. Is it true? Ay, manga bhuti. Manga. Not ukuthi mhlambe ngibuta ngoba ngike ngava sigameke ukuthi no, ngibele umuva kancane. Ngikutshelile ngengqondo lomnyama ukuthi njani. Injalo nje. Ingqondo ibantu leyo. Iqinile, ilikhuni. Ingqondo ibantu. Okay. Yabona. I know. Ngoba wona bhuti angisisi venture etintweni letiningi while isikhula.